Jesu. Ethi ngitshele kancane ngelinye ilanga kwakukhona indoda eBhayibhelini abakhuluma ngayo ababathi Simon. Haleluya. uSimon wayesangoma, isangoma esesazisa Maria yonke ukuthi sinamahla ungabuye kuye. Haleluya. Uyakwazi ukunikeza izinto babeze bemkhonza bethi uNkulunkulu waseSamariya. Kodwa ngelinye ilanga kwashintsha uma sekufika indoda yamadoda, indoda esikuletheleyo namuhla ebizwa ngokuthi uJesu igama lakhe. Wathi angamukela yena uFilipi bakashimayela naqeda walahla konke. Haleluya. walahla konke. Kodwa ngelinye ilanga waba nomona ngani ngoba enhliziyweni yakhe babusekhona ubungoma. Naqeda wathi mabemukela umoya ngcwele wathi nami ngithengiseleni khona ngizohamba ebantwini ngiyokwenza imangaliso. Yebo, isangoma esiyenza imangaliso, kodwa manje uyaphila imangaliso zakho ngoba amanga waphilayo impilo yamanga. Elithi izwi lenkosi uSimon ngalesikhathi becabanga ukuthi iyabasiza bathi ayabaleka iSamariya bonke ethatha inhlanhla zabo. Woza kuJesu akanamanga, akaqambe amanga. Woza kuJesu, woza kuJesu uzobuyisela impilo yakho. Woza kuJesu uzokusiza ngokweqiniso. Akafune lutho lwakho, into ayifunayo enhliziyo yakho ukuthi uyilethe kuye. Naqeda bese uyasizakala, uyekela amanga, uyekela ukulutha abantu, uyekela ukulutha abantu. Woza kuJesu, uJesu uneqiniso, unikela kuye konke ethatha umsebenzi, enza umsebenzi ophelele empilweni yakho. Buka iy'ngane ey'fakile zingamanga, ububhekelene bakubiza ngokuthi yini, uyindikalathi yini, uyafuna ngazi ngoba uphila impilo yamanga. Ibhuluko olifakile uhamba ulala nabafana from lapho osuka khona uzofika lapho eyakhona. Ngani ngoba wena uveze yonke i-private part yakho ebala. So woza kuJesu ingane yami, woza kuJesu. uJesu uthembekile. Lahla konke, lahla iy'nwele zamafeki, lahla ubungoma, lahla ubunyanga, lahla konke. Woza kuJesu, impilo yamanga oyiphilayo. uJesu uneqiniso. Woza kuJesu. Akafune imbuzi yakho, akafune inkomo yakho, akafune imali yakho, kodwa ufuna wena uqobo ukuthi uze kuye. Ngaqeda usizakale. Ingani? Haleluya. Khona manje uthi uyasama uhlanganisa imali yembuzi ayihlangani. Khona manje uphila impilo yamanga. Ngani ngoba haleluya, ngani ngoba ufuna injabulo. Angeke uyithole. Woza kuJesu. Injabulo kuJesu kuye yedwa. Uyayedwa siza umuntu asizakale ngokweqiniso. Woza kuJesu. Haleluya. Bona